sikhona thina bhuti kunjani ku? Nganye kwethu. Mina ubuze ukuthi kuba kangakanani ukuthi umuntu wesifazane uma uzathola umntwana mhlawumbe kwalakhulu mhlawumbe ukuthi ngenze 4 rand noma 3 rand noma 4 rand uzathola umntwana. Ukuze athole umntwana kubalulekile yini into yama-round? Okay baba. Lalela emoyeni. Siyabonga nathi baba. Yes. Now into yama-round nokwenza ingane. I-round into oyenza wena ukuthi nizi-enjoya ngemzimba yenu nomuntu wakho, okay? So ukwenza ama-round amaningi akusho lokhu ukuthi kunyusa i-chance yokuthi wena ukwazi uthola abantwana. In fact, lesidoda sokuqala okuyisona ozosikhipha esizobe sisiningi, alright? Isona esizoba ne-chance more ngoba isona esuke sinesidoda esiningi khona lapho, alright? Kodwa futhi nalesi esilandelayo ukubone uma kade wenza iround yesibili yesithathu kusuke kungasaphuma uketshezi lulinganayo liya ngokule liyehla. In fact sike sithi thina sodokotela kumuntu osuke efuna ukuthi ufuna ukwenza sure ukuthi uyasibeka isisu sike sithi yenza umdavazo namhlanje kulungile uzowenza kama round lawo kodwa mhlambe kusasa nangeleka kusasa ukuyiphumuza induku yakho nesidoda kuze umzimba wakho wakhe esinye isidoda sibe more kuze uthi usubuya suzokora futhi ngoba if uzolokwenza namhlanje nakusasa kanjalo siloku siba asisiningi isidoda umzimba wakho uzobe usakhile. So if yena efuna ukwakha ingane and ekale ngokwesidoda ukuthi ngikwenze kangakhi umdavazo kunaloko ukuthi fanele ushaye iround eyishow kodwa more akuhambi ngawe umuntu wesilisa kuphela. Alright, khumbula ukuthi naye umuntu wesifazane kuzobaleka ukuthi iqanda lakhe selivuthiwe yini ukumukele leso sidoda leso okuwukuthi uyasikhipha. Alright, so ngoba angifuni ukuthi umuntu wesilisa afake ipressure kakhulu abona ukuthi i-responsibility yimina kusho ukuthi yimina oyinkinga njengoba kungenzeki. Kufanele naye lo wesifazane abheke ukuthi njengoba ekora ku-right yini ngaleso sikhathi ukuthi bengazama ukuthi kwakheke ingane. La sesinesikhathi eside sizama ukuthola umntwana nomyeni wami. Manje ngicela ukubuza kudokotela ukuthi mangabe makade ngesikhathini ngingathatha iy'nsuku ey'ngaki mhlampe noma u-7 days bese yenza ikonzo yasekamereni ngoba ngikwazi uku-track-a ukuthi ngingena ngayiphi i-date. Ngiyabonga. Oh, okay baby. Yes, uyazi mshenge mhlawumbe one of into uzofuna sizenze ukuthi one of lezi insuku ke senze yona into ye-fertility nenzalo kube i-topic yethu, okay? Kuze singamjahi nayo usisi but kubalekile sithandwa sami ukuthi kuya ngokuthi wena izinsuku between i-period lakho usuku lokuqala ongenele esikhathini nosuku lokuqala kulenyanga ezayo ukuthi zingakhi lezo nsuku lezo, okay? Normally kumele lezo nsuku either zibe between zibe around 28 30 uma sokuthi much ziya la ko 30 something 34 kanjalo. So phakathi nendawo ilapho esijwayele ukuthi sithi khona ilapho iqanda lakho livuthwe khona. Alright, and ilapho isikhathi okumele ngabe niyadavazana nomnyeni wakho but ngiyazi ukuthi angikuphendulanga kahle kodwa ngenxa yesikhathi but ngifuna ukusho lokhu ukuthi sizoke senze ukuthi kube i-topic leyo yenzalo kona sizokwazi ukuthi sikhulume kahle konke. Okay, now ngifuna ukuqala mhlengo before ngizovala ukuthi indlela zokuthi abantu bayihandlishe lento yecene ibalekile. Number 1, if icene lakho liphuma kakhulu, number 1 and liwisa induku. Alright, ungakwenzi lokho kuba i-ID yakho manje uhamba usutshela wonke umuntu ozazi ngayo wena ukuthi nginale nkinga ayiwena. Okay, kuyinto eyenzakalayo emzimbeni wakho ungayithatha ukuthi ibe wena but more funda ukuthi ukwazi ukuthi even phakathi kwawo umdavazo ukwazi ukuthi urelax wena ungazirashi ungarashi ukuziprove ngoba the minute wena usurashi ukuthi ufuna ukuziprove ukuthi uyindoda isazovuka induku kade siwile ivele ngasafuna lutho kidube kakhulu induku. Okay,
but fanele ukwazi ukuthi ukhulume nepartner yakho sithandwa sami yebo lento sometimes if nginechala ngiyakhalela kakhulu induku yami vele ikhophoze ingafuni awunikeze kancane isikhashana sobe siqhubeka or wenze okunye ukuthi afike yena kuvutha ondaba umthinte umkhothe noma yini ongayenza kuze ungabi naleli xhala lokuthi njobe sewile umnomzana wami kushuthi naye umuntu wami akasatholile lutho okay kodwa nje kakhulu hamba ochecka nempilo yakho uma kukodwa lokho khona okukushoyo but wena umuntu wesifazane ekhaya khumbula mlalela umuntu wakho ungamhleki ife nenkinga ungamcompare and ungam insult futhi all right Dokotela